Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sekulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi sekuphutshuke i-VN noma-ke i-voice note yalo-ke laphana-ke ikhansela-ke okuthiwa-ke ladlwengula yona-ke ingane kodwa-ke selifuna-ke ukubribe lo yena-ke laphana-ke uma wayo-ke ingane-ke elayidlwengula mbukeli. Nansi-ke i-VN-ke ethe yaphutshuka yasabalala laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke okuthiwa-ke ikhansela-ke layo-ke laphana-ke inkathi mbukeli i-IFP mbukeli awuyilalele-ke yona-ke le VN bese kuyo laphana-ke comment section size uvo lakho mbukeli ukuthi-ke ngabe kuthini-ke okwakho ukuphawula uma ngabe-ke usuqede-ke ukuyilalela yona-ke le VN mbukeli. Siyabonga. Umshayi wenja kuvela umnini nje. Lalelani ngane zakwethu. Bantu benkatha. Ngicela nisondele. Lento ingane ayikho ngama MK. Bantu benkatha sondelani la. Nginendaba zenu. Musana uhlezi ngixeka abantu. Ubani lo bhuklowe last lo. Nali last lelo. Lalelani bantu benkatha. Ngizele nesigaxa. Ngasho ngathi mina ngizobe ngimzela nazo kancane. Angikho ku regalia ke namhlanje. Ngilunga eliyimele lase South Africa. Lalelani bantu benkatha. Kodwa ngifola under MKP. Angiphuma MKP. Ngohlezi ngikhona ngiyi TikToker lomkhonto wesizwe. National and province. Lalelani. Yey! Ungabomthembu umuntu uyaguquka uyajikajika umuntu uphuma ngapha ayoshona bese qhamu yilanga umuntu. Lalelani bantu benkatha. Ozani la nginiphathele umngani wenu. Lalelani le video, lalelani le voice note lena uyena lo sesithombeni. Lalelani le voice note lena nganitshela ngathi nisekakeni bantu benkatha. Nangafuna ukuzwa-ke manje sikudlanani ngo-touchline kancane soze sifike kwampumelelo. Lalelani bantu benkatha. Nayi voice note nilalele lozovela esithombeni uyena. Danko ngoba lolu daba esikhuluma ngalo lungaphezulu kocingo. Izinto ezikhona ocingweni sekuyizinto ezilula ethatheka kalula. So benginesicelo sokuthi unginikeze imvumo yokubonana. Uma ngabe sibonana-ke mina ngifuna ukuba nama-terms. Ngizobe ngingedwa. Ube aware kulokho ukuthi ngizobe ngingedwa. Yeah. Ngizobe ngingedwa. Ngobe ngahambi ngedwa. Sobe sibaningi. Yebo ngilalela mama. Kodwa sorry ma. Ngicela ukukudlulisa ma ukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukhuluma nomuntu okumbona noma ziyo. Kuyoba buhlungu lokho, kuyoba buhlungu ngempela lokho uma ngabe ngikubona ukuthi ngikhuluma nomuntu engimaziyo. Ngicabanga ukuthi ukhuluma nomuntu omaziyo okumbone futhi ngempela njengoba usho okholwayo. Kodwa ngiyafisa ukukuveza ukuthi-ke ngikholwa ngenjalo osukuzwile ushiwo. Ngiyafisa ukuthi nje ungiphi ithuba lesixoxe ngakho osukuzwile. Uzobona uma usungibona ukuthi ngempela angisona isilwane futhi lokho kushiwoyo ngami akuyona into ofana ngabe iseduze kwami. Lokho engicelayo ngibona ngathi ngizobe ngingakuhloniphi ngokwanele ma lolu daba ngizothi asikhulume ngocingo. Kodwa kusho nje ngiyakuhlonipha kakhulu okukhulumayo. Usemqoka kakhulu akufanele ngithathe kancane ukushola. Njengomuntu oyisakhamuzi njengomuntu omholo emphakathini. Ingakho nginesicelo lento mayingase ngempela igcine isingena kuma-social network. Ngoba kuphelile ngami. Ngoba kufanele ngicela ngithathe intambo
kungcono ngoba kube sekuphelile nje ngami ngiyacela ukuthi konke kuzile ukukhumbule mawukuthi izimo ziyafika nokuthi icala limbula ingubo eningekho. So lokho engifisa ukudlulisela kuwe. Ngiyaxolisa kakhulu mama ukuthi usihlukumezeke ngento esimple igama lamali endlela esihlukumezeke ngayo. Ngiyaxolisa kakhulu. Kungaphela nje konke. Yazi okubuhlungu webaba. Mhlawumbe uyamazi uMessi Simthiyane. Yeah. Mhlawumbe uyamazi umlungisi. Yeah. Labo bantu ngisondelane nabo kakhulu. Ay. Kakhulu. Uyabona ngoba sengicinga inamba yakho ngaze ngayithola. Bese futhi ngithi abantu besibili engizoqala kubo ngidlulise udaba lwabo. Awu mama ngiyacela please. Owesithathu angazi noma uyamazi yini ubaba uZungu uprincipal. Waba ikhansela le-IFP. Umkhulu wayo futhi lengane. Ngiyabazi bonke. Umkhulu wakhe ke loyo. Ubonga wesithathu wena futhi naye engizodlulisa kuye futhi lolu daba. Labantu babalayo nje ngibazi bonke futhi ngiyabashonipha bonke. Kunjalo Logcina ngaye ke ngiyamesaba ke kakhulu futhi ngenxa ukuthi ungumholi wami ungiphethe. Kunjalo. Ngophela umsebenzi udaba mara ngafika njengoba ulizwile ngizophela umsebenzi ngizaxoshwa naseqenjini. Kuzophela nje ngami impilo yami yobe siyigcinile. Yobe siyiphelile impilo yami. Angazi ngachazela ngithini mhlawumbe ube ngumuntu omama noma owesifazane abone inyembezi eseduze ngabe ngiyakhala ukuze ukwazi ukubona ukuthi isimo ngekusona njengamanje. Kwamini ngoba awazi ukuthi osukwini lami lwanamhlanje ungone kangakanani. Ngiyazi. Awazi kwasimo engikuso njengamanje ukuthi ungenze kanjani. Awazi njengamanje uma wami uyagula uvuka ushukela ngenxa yalesi simo. Sifike kabi ingane ikhala kabi uma wami kuyimanje uyagula. Wena ungcono mhlambe ngabe ufikelwa zinyembezi. Ukuba wami uma umelwe inhliziyo ngoba unoshukela wakho omhluphayo ukuba uvele wathula wena bozothini. Mama ngabe ukukhumbula ukuthi ngoba amagama wakhulumayo kakhulu. Kakhulu. Iqembu nje lami lovele liqede ngami. Okubuhlungu kwalona lelo qembu kuyiqembu lethu lala ekhaya esikhule ngalo. Uyabona nje yabona baba indaba yakho ngiyayihambisa ngeke. Awu mama ngiyacela. Ngilimazile kakhulu. Namanje ungilimazile. Yabona nje ngoba ngisho ngithi kwaMama uyagula njengamanje. Ungithatha isikhathi sokuthi ngisuke phambi kwakhe kuze ngikwazi ukufona ngoba uba ngifone phambi kwakhe shothi beke oba wes mangabe kuza ukhuluma kanje. Ngiyezwa mama. Ngizobuye ngikuthinte. Ngiyezwa ngoba nje ngiyaxolisa mama. Konke